UMengameli uCyril Ramaphosa usesungule ikomiti elizokhetha uNational Director of Public Prosecutions omusha ozongena ezicathulweni zikaShamila Batohi ozophelelwa inkontileka yakhe yomsebenzi ngoJanuwari ngonyaka ozayo. Leli komiti lizocela abantu baseNingizimu Afrika abanamava afanelekile ukuthi bafake izicelo zalomsebenzi bese ikomiti libabizela kwinhlolokhono. Ikomiti lizokhetha abathathu kwabazophumelela kwinhlolokhono bese lidlulisela amagama abo kumengameli ukuze kube nguye umengameli oqoka uNational Director of Public Prosecution omusha. Lesikhundla sidinga umuntu oqotho owazi umthetho njengoba ezazi. Ngikusho lokhu ngenxa yezinsolo ezishaqisayo ezenziwe kwikhomishana kaMadlanga nakwi-ad hoc committee ePhalamende